siyamakhosi ongiphe umthandazo wesabatha imini yesabatha mayibe yinhle kwabantu isandelo sesihlalelelo somthandazo wesabatha sihlabelelo senkumbuzo ezizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu
Bandla lenkosi masibhuqe sithandaze amen. Nkosi yamakhosi. Shembe wasezulwini. Babo ingcwele. Ngiyasibingelela isihlalo sobukhosi sezulu engimphambili kwaso manje. Bekelela amakhosi abefundisa abavangeli. Abashumayela abakhokheli nebandla lonke elingcwele eliphambi kwesihlalo sobukhosi ngegama lenkosi uNyazi lwezulu. Amen. Nkosi yamakhosi. Thume ingane encane. Phambi kwakho wena owasezulwini. Naphambi kwamakhosi ezizwe abefundisi nabavangeli nebandla lonke elingcwele thume ingane encane Nkosi. Kodwa ke ngiyacela ezulwini ukuthi Nkosi umuntu othunyiwe kusuke kukhona umyalezo akaphathiswe wona. Ngicela Nkosi ukhulume wena njengoba uhlezi lapho endaweni yakho engcwele. Wonke lo mhlaba Nkosi ovele emagumbini nomani omhlaba uze kuwe. Futhi Nkosi ufuna wena. Bengiyubani mina bangikhulume ebandleni elingcwele kangaka. Nkosi yamakhosi Shembe wasezulwini. Igidi nenkulungwane zabantu engazilanje ngoba zizwa iphunga lakho. Leli phunga elikuwe wedwa. Neli laphela. Akekho nalo lephunga. Futhi akekho Nkosi onendawo enjengalala ngoba leli bandla ibandla lasezulwini. Amen. Akhona amabandla emhlabeni maningi amanye makhulu. Amanye avela ngale kwamanye amazwe afika lemkilingwane yawo. Ayeze kuthiwe imanga kaThixo. Kodwa kukhulwa ngendaba zasemhlabeni ezenziwe emhlabeni. Zemvuthe cishe. Lokhu kwakho Nkosi. Ngoba awekho amadoda ahlangana akha nomthetho sisekelo. Nahlangana abuka ukuthi khona ibandla elinje ekufanele akhiwa wekho. Kodwa le ndaba ehle ezulwini iphelele. Yikho amakhosi ezizwe edela ukhosi bawo azoma phambi kwakho ngoba ekubona ukuthi uvele ezulwini. Bafowethu le ndaba esilandelayo ivele ezulwini. Futhi ayikho enye khona. Akaboni Shembe. Ayikho indaba enye khona evele ezulwini. Akukho ngisho ibandla, alikho ibandla elikhona la emhlabeni elivele ezulwini lilodwa yileli. Bengakhohlisa abantu emhlabeni ngoba bakwazi ukukhohlisa. Kuyogcina kungena nakithi esibona into engabonwa umuntu emhlabeni. Thina banazathi sibona into emhlabeni engabonwa umuntu. Sibe nenkinga. Sahlala nabantu abavele ezulwini. Akazi noma engqondweni zethu noma yami kuyagcwalana ukuthi uShembe esihleli naye uShembe wasezulwini.
angazi kuyagcwala kimi ukuthi uShembe sihlezi naye uShembe wasezulwini ngazi kuwe noma kuyagcwala yini kodwa lo sihleli naye uShembe wasezulwini amen uthanda noma ungathandi kodwa lo sihleli naye uShembe wasezulwini ngeke ngakhuluma uyafisa ukuphinda lokho ngoba awungekho mhlambe wena futhi baningi ababengekho ngo-August inkosi yake yanginika lo mbhobho kodwa ngiyazi baningi ababengekho kuyafika ukuthi ngiphinde lokho ngisho lolu nyazi oluhlezi lapha unyazi lwasezulwini akekho futhi umunye khona ngoba abantu bakwazi ukukhanda izinto emhlabeni bengazama ukukhanda mabethanda kodwa lolu nyazi oluhleli lapho lwasezulwini abangaliwa ezulwini ngesikhathi lwehla lwavele lahlala kibo akaboni nje namhlanje basalandela ngiqinisa lokhu bangcwele ngoba ngakusho lokhu ngiyaphinda ngoba kubaleka ukuthi ngikusho izinto ezibalekile kwaIsrael bephinda ngoba zazi umgogodla ukuthi abantu abezayo bazi ukuthi linto ephambi kwethu yini uphakama Zungizizwe akuphakama olethi lilazuzoke zungizizwe nathi uThixo wafikela kithi wafikela kobaba omkhulu bethu kodwa lethe ehanjwa okhalweni ububona ukuthi ukwenza esikwenzayo sibuye sidideke ukuthi ubani ophambi kwethu kwangathi singedideke noma silele noma sivuka noma sifica ukuhlakanipha okungakanani kodwa kungagudli biyeka sesihlalweni sobukhosi ngoba kuyebonakala okubuhlungu makonakala ngoba kuyebonakala kuwe nasenzalweni yakho kuyonakala nabokhokho bakho bethi noma kade beshele endaweni enhle kodwa kuthiwa bakhishwe namhlanje buka inzalo yenu ukuthi yenzani laphi khona sisezulwini la sikhona bafowethu sisezulwini ngempela le ndaba engixoxayo ke ngikhuluma ngonyazi oluphambi kwethu ngangikulela nkosikazi wakithi omncane wathi maye esibhedlela basekhaba bamnikeza idate yokuthi uzawehlinzwa
esibhedlela eMaritzburg eGrace. Lokho ngikhuluma bakwazi abezwe lakithi. Ngikhuluma ngesambulo esavela ezweni lakithi ngoNyazi lungakahlali esihlalweni. Ngikhuluma ngikuphinda lokhu ngenzela ukuthi wena mawunomqondo olungabazi uneshwa. Uneshwa njenganalaba abathi behlezi phakathi komuzi kaNkulunkulu babakha izinto. Bafutha kwakhiwa lutho kuleli bandla. Into yakhiwa la yakhiwe Shembe yedwa. Uqala nje wakha uqalishwa elokulandela ngisho ezizukulwaneni zakho. Mawuqala ukwakha kuleli bandla akwakhiwa lutho kodwa sonke sibheke esihlalweni sobukhosi kuthiwane ezulwini. Ngoba ngaleli sabatha lapho imkhosi yasezweni ithuli lalela. Njengethuli lalela laletho Shembe uthini emhlabeni. Siyabuka njengasila. Lenhliziyo zethu ziyabhala ukuthi ibhala ukuthini. Kodwa kwathi eguleni kwakhe uma elele ebusuku inkosi uthingo luhambe ngakho kodwa bafowethu. Lwalo semakhazeni emoshwa. Umzimba walo ungakabekwa emhlabathini. Wabona besendlini nomkhokheli omdala wasemzimoya uMalanga ogane kwaKhoza. Babona kungena uthingo endlini, manje ungena uthingo endlini. Lwase luthi thulana msana ukukhala. Nikhalelani kangaka inkosi ngishile. Akabonge Shembe wasezweni. Nikhalelani ngoba inkosi ngishile. Uthi lwase linyamala luthingo lathi malinyamala lwase liqhamuka uNyazi bezulu. Kodwa lwaqhamuka engalwazi. Lwaziwa yilabo abathanda ukuthanda izinto belibona ngafanele. Kanti bayaliwa ezulwini. Kanti baliwa. Uthi kwathi malinyamala uthingo lwase liqhamuka uNyazi bezulu. Lwathi maliqhamuka uthi ngase ngithi enhlizweni yami hawu kusho ukuthi yona lenkosi. Uthingo litheshiwe. Uthi ayisiya kumkhokheli yafika yambamba yamelula. Uthi enhlizweni yami ngithi hawu Nkosi yami hawu yana enhlahla umkhokheli lenkosi eshiwe uthingo esihlalweni isiyamelula yena egula kusho ukuthi sezophila hawu ngami ngine date yaseGrace. Kanti lesuku uNyazi luza kuwe lafika lambamba lamelula. Ngikhuluma ngomkama Nazareth. Lo mbambo uNyazi lamelula. Uthi ngajabule enhlizweni yami ngoba ngakukhona ukuthi sengiphilile. Uthi lwase lunyamalala. Mayixoxa le ndaba anginqamule bakhozi. Uthi mayixoxa le ndaba ngoba une date yaseGrace la eyokwenziwa khona ioperation. Kodwa uthi mayixoxa le ndaba ngithi hawana enhlanhla inkosi ezohlala esihlalweni sikuphilisile. Ho. Kepha nasi date hayi luthi date mawukholwa ilokho. Ushembe akaphushwa kodwa ushembe uyabona. Shembe akaphushwa kodwa uyabona. Ngoba ushembe sihleli naye la uNyazi yahlezi lapha ya lusemhlabeni wonke. La lwenza khona izikazalo lwazehlele ezulwini. Wayesengithuma ukuthi angiye ngiyokhuluma ngalolu limi lokhu akasezukuye eGrace. Wakukholwa lokho ngafike ngasho njalo. Babuza ukuthi hawu yini kwezenjani umuntu egule ngesesimele sikanye ngase ngithi hayi ukuthi manje ngifuna ukumusa kodokotela abakhulu ama specialist. Bathi hayi uyasilimaza la esimisa khona vele yiyo umehluka akhokhelo uhulumeni ngathi ngeshwa senze ngakhokha. Ngikhokho uNyazi ndwezulu. Nkosi yamakhosi njengihleli lapho uThixo. Kodwa enhlizweni zabaliwayo namhlanje akuvumi. Hawu noma ngabe ngangithathe umngani wami wathi asihambe siye le ngabe sengibuyile.
Hawu bathi akuyabuza indoda khona lapha la sabegogobele khona bentuke khona yathi hawu apha amakhosi kulapha la sikhona bathi ayishushiswe emva kwalokho kanti busapha amakhosi sila ngomshemlandelwa amakhosi shemlandelwa amakhosi amakhosi abantu abakhulu ezizweni zabo ukudlula wonke umuntu okhona phakathi kwesizwe uma ekhona oyezama ukulinganisa nenkosi uneshwa noma ezama nengondwanyana nje kusethasetha inkosi ngoba uneshwa inkosi ingaphezulu kwabo bonke abantu phakathi kwesizwe kodwa shi ukhosi bawaze kulobu ubukhosi basezulwini ayamvuma ukuthi lobo basezulwini amen buphulwe yini nawo lo bukhosi uthi akubona basezulwini lobu ubukhosi basezulwini bafowethu sengisho njalo ithe inkosi yamakhosi unyazi bezulu lihlale esihlalweni lwathi libuya ngapha enyakatho lase lingena emzini waselinda thema lingena emzini waselinda alihlalanga lwangela laphuma laphikelele kuthuthuke uyabona ke kuyaphunyana ngamafoni makufuna Shembe ukuthi senima bathi mabethi sebengasayihluphe amadimoni aheginqa ekhala sasha sisho Shembe beshiso unyasi sasha sisho Shembe uyasisho Shembe bathi mase esejikala sekuzwakala umsindo wemoto sejikala bekhala inyembe zamadimoni ekhala lithe linye nganotice babe baningi ababekhala lithe linye leseduze kwami lithi hawu Shembe wasihlupha ezulwini wasikosha khona namhlanje mawususishisa la utasweleki ayibuza unyazi akaboni Shembe amen ayibuza unyazi ukuthi nje ma ususishisa la utasweleki lwalungena unyazi bezulu emzini wasekuthuthukeni ngesikhathi amadimoni ekhalela eshwelezela kilo kanje akaboni Shembe bantwana basezulwini silandela indaba enkulu asathi sakwenze njani nokuthi asazi ukuthi inhliziyo zethu sizozenza kanjani sinamathele kulento bekungasifanele ngabe ekhona indaba ezimqoka kithi ngaphandle kwale ndaba ephambi kwethu ngoba yiyo yodwa ehlezulwini abantu abanayo ithi sodwa sinayo bekufanele ngemzuzu nesikhathi yebo singabantu basemhlabeni kodwa umzuzu nekhathi bekufanele besiyadliza ngale ndaba esibekwe kuyo sibuza nemibuzo kakhulu thina esigotshiwe ukuthi bayasigotshiwe nje ingempela yini okuthiwa siyenze yebo siyazi masazi sizalelwela sakhulela la kuleli bandla kodwa kuthiwa senzeni ngoba umuntu onika umsebenzi mayingawenzi uyalahlwa elashotha akawenzanga umsebenzi ade ethuna ukuthi awenze kuyenzeka umuntu mayithunyiwe lo msebenzi okuthi awenze engawenzi enze omunye ngelinye ilanga kwaJuda angithi ekudabukeni komhlaba ngokweBhayibheli abantu bokuqala bazala amadodana amabili Kayini noAbel banikwe umsebenzi ehlukene umlimi omunye umfuyi ngoba eseseduze uNkulunkulu nabantu ngaleso sikhathi kodwa sebehlukene naye ngenxa yokona ngokukona kuyamhlukanisa umuntu noNkulunkulu ebengakuhle bafowethu ngoba wonke umuntu nomuntu yathi inkosi isiqu sesibili akekho ongazi la ehleli khona mayezulwini mayehleli phansi azi ukuthi ngiyezulwini uye uvele usezulwini kodwa futhi uma umuntu engayezulwini uyazi la ehleli khona nje mina uNkulunkulu ngoba isukazi umuntu uhamba kanjani nenhliziyo yakhe futhi ukuthi uyinamathisele phi isukazi nginganika lo mbobho ngikhulume kanje kanti ngikhuluma yonke into ubugagu nje basemhlabeni inhliziyo yami ayigcilile kikho mangisuka ngihlukana nawe sizoshi zenze ukuthi bekhuluma nje usekujwayela ukukhuluma wala isonto noma uyigagu lokukhuluma akusebenzi ukugagu kuleli bandla ugagu bokukhuluma kusebenza lutho kodwa indaba enkulu le phambi kwethu ukuthi sithini ngayo
savuma uzathi kwafanele abasondele izipho zabo kuThixo. Nomunye ephethe sakhe, nomunye ephethe sakhe. Ukhayini wawo usumnikelo wakhe phambi kaThixo ngaphandle kokunaka. Jehova akangawunaka umnikelo wakhe. Kodwa abeli bayisekhetha ezinonileyo ebona ikhethelo lento efanele kuThixo. uJehova wawunaka umnikelo kaAbel. Kwasukuthi isidumo ngasezona isikhathi wasonga umfowabo. Umsongela ukumbulala ngoba emukelwe uJehova ngomnikelo wakhe naye kade ehamso wakhe. Futhi akazakhulume lutho ngaye. Wayesumnikelo wakhe nalo ese wakhe kodwa ngokunganaki awanaka umnikelo wakhe. Ngazi yasila nje ukuthi sinakele umnikelo wethu nokuthi siyayithandazela yini ngoba lapha ekhaya ithi indaba yakhona mawunikelo ulandele umnikelo wakho ngenhliziyo ukhulekele ngoba mawuya kuShembe uyaphambi kaNkulunkulu uqobo akabonga uShembe wasezulwini. Hayi bafowethu wasonga azagcina embulalela nje ukuthi unakiwe umnikelo wakhe kuThixo. Ozombulala wamgqiba endle wathi ngiyabona ke wacama ukuthi usekhululekile kodwa engakhululekile ngoba ekupheleni kosuku siyabuzwa manje uphi umfowenu khuluma kwedelela noma ebuzwa umuntu onedimoni vele yadelela. Yadelela umuntu onedimoni ukhuluma noma yini noma ngasiphi isikhathi nasendaweni enjani uyakhuluma umuntu onedimoni. Alilanda idimoni ukuthi nginikwe lezi ngubo engiyifakile zokufundisa liyangena nje noma kuphi liyangena noma kuphi kodwa lapha ekhaya umuntu uma esehlubukile uzwakala ulimi lwakhe la ekhaya uqala udelela amaNazaretha abantu abangcwele qala delele bona uzodlula lapho akhulume noma yini lapho khona Shembe simngayela akekho umunye amadoda kade ekhanda la yonke into ayikhanda iphumelele asazokhanda nakusasa mhlambe seqalile ukukhanda nje ngoba yakhanda kodwa aphumelele angathi yini enza kungafundwa phambi kade kwakhandwa akulungi ngoba lento yasezulwini driver umnikaziyo yedwa okwethu kuthula silalela ukuthi manje uthi akushonwephi hawu Nkosi yami ngabe uThixo wayekhathe eqokela amakhosi enzethe ezochochobala nje mhlambe kanje phambi kaThixo kuphelele kanjalo Thixo segcoba befundisa abaningi kangaka inhloso ukuthi nje bame phambi kwakhe asiboni ngelinye ilanga ngangekho ngaleli langa ilanga ngiyenalo kabili entabeni enhlakazi lisithele ngisanda kufika kuleli bandla akaboni Shembe kodwa ngelinye ngiyizwa ukuthi
yakuyabuza inkosi yasezulwini isiqu sesibili sathi hawu kuyamangala kuthi nihlezi noNkulunkulu kodwa nicela lutho namakhosi awacela lutho uNkulunkulu. Abanikazi bezwe aniceli nezwe lenu pho kuNkulunkulu, pho aniceli nezwe lenu kuNkulunkulu. Indesivimbethi sicela izwe befundisi yaxolisa boba bangingane encane kakhulu, kodwa uma sikhuluma njengasinobaba abathwele umhlaba amakhosi sithi uma lihlanganiswe siyingane asikafiki nesikhathi, ngoba ngesikhathi ifika indoda yasezulwini yafika kukubi kumnyama, kodwa ayisithi njase ngifikile bantu bami unyaka nonyaka kuzakwehla iqonzi phezulu ezulwini ifike lishaye phezu ekhanda lomlungu, umlungu kuleli izwe ugcine ngaselutho. Unyaka nonyaka kuzakwehla iqonzi phezulu ezulwini lishaye phezu kwekhanda lomlungu lokugcine ngaselutho, umlungu kuleli izwe. Kusho umuntu wasezulwini imbuso yonke ngoba ikuye, akabongi Shembe wasezulwini ngoba imbuso ikuye. Hawu bafowethu bangena zonke insuku bangena la abantu abanjengabantu abathanda uShembe mazocela amavoti. Awunkosi yamakhosi bayazi ukuthi ikhona indaba la, abayihloniphi kodwa futhi abayihloniphi abayilandeli, kodwa nje bafuna ivoti. Hawu kuzothathwa umbuso bafowethu phambi kwethu, kuyocelwa umbuso ezulwini phambi kwethu sikhona kowethu. Awucelwa uNkulunkulu kwatatazelwa, kuthiwa kwatatazelwa ngalelo langa phezu umhlangano, kwatatazelwa kwathiwa hayi asambeni senkosini siyocela. Akulunganga, akuzange kulunge, akuzange kulunge, ngoba kwathi mabethi ngqi isho njalo inkulumo ngishilo ngathi ngangekho. Kwathi mabethi ngqi lafika ezulwini kwathiwa iphi ngonyama, iphi ngonyama, ngizocela izwe yebo iphi ngonyama. Zavuma kozati ngizocela izwe. Angifuni ukungena kakhulu kulelo page ngoba khona into eyabe siyengeza lelo zwi, kodwa manje amakhosi angafikile ayeza nawo afuna ukuzala, ngoba kuyavuma ehlizweni zamakhosi ikhona uNkulunkulu la. Njenga bafowethu ucelwa la ekhaya abantu bezocela amandla la, ngoba bazi amandla khona. Yebo abanye basuke behalela lamavoti uthi hawu manje uShembe akanginikeza lamavoti, hawu kuzocelwa umbuso sihleli namakhosi ethu, ayikho into besingayisho ikhona. Uma kuyiqiniso bafowethu ukuthi ikhona into esingayisho, ngiyacela sikhulume ngakho phela. Uma ikhona kodwa uma kuyiqiniso ukuthi ikhona into esingayisho, ihambe esihlalweni sobukhosi. Uthi umnikazi waloko uhamba izwe njengasengehlile ezulwini, izwe anizolithatha le mangisini nolithatha emabhunini. Kusho umnikazi wembuso, kusho umnikazi wezinto zonke okwazi ukukhanda
nezingekho zibe khona. Uyababaza umuntu wasezulu uthi hawu kodwa hawu bawubulalana kakhulu abantu abamnyama ngesikhathi izwe kufanele isuke emabhunweni. Indaba exoxwa manje indaba kaShembe, uShembe akafakelwa induku bafowethu. Manje sizwa zilwa lapha ehlathini lasanda khona uShembe kuyokuthi make induku iphuthume isizwe yakube ifakele ukuthi kube kilwe. uShembe akafakelwa induku. uShembe uyalwe. Yikho noma ngabe uhlakaniphe kangakanani nokuhlanipha kwakho kwakuzanga kuShembe usubhubhile isekho into yakho. Noma ngakhona sibona ngathi khona kodwa ayise. Hawu abantu abamnyama ngibona bebulalana kakhulu uma umbuso ususuka emabhunweni uzakiwe. Kodwa kuyobuye kuphele lekho ku. Kusho umnikazi wezulu nomhlaba ophethe izinto zonke esandleni. Nangu usekhona phambi kwethu. Kodwa ubuye kume bolithatha abantu abamnyamizwe balibusa. Kodwa ngoba bayalibusa njengendlela ebebusa ngayo bezizwe bese uNkulunkulu babusa isikhathi esifushane abephuca. Angithi siyazi bayazi abadala kwathiwa lothi masuka la lephi. Bayakwazi abantu abadala lo. Bayakwazi. Kwathiwa lothi masuka lapha lephi. Sazi. Kodwa iphunga la ekhaya lilokusiza izinto zonke. uShembe sihlala esihleli naye akathanda amaNazaretha. uShembe uyawathanda amaNazaretha. Uyasho kwethatha ukuyibindi masitshethe uyasithanda. Ngoba uma uthanda uShembe uyungene ezulwini noma kanjani makuphele insuku zakho. Amen. Kodwa futhi makuphambana noShembe indaba yakhe iphelile. Ayikho into yakho. Ma ungabazi uShembe into yakhe ayikho. Ngoba uShembe akangajazwa ngoba uShembe wasezulwini. Yilokhu ke uma esefikile lo landelwa izizwe angifuni ukusho bayazi obaba ukuthi wathi ma lo mbuso njengusuphelile. Kodwa kwaphela sekhona. Lo mbuso wathi ma uphela uyapi? Manje uyibona yasendela lento asazi. Bengibuza obabakazi obaba abefundisi akukhona bengakukhuluma obaba abefundisi abebengakukhuluma nje abefundisi bese awusihleli namakhosi laba abantu abahleli phambi kaJehova imbuso le akabeyoshela imbuso yawe imbuso lehlezi phambi kaJehova angaze engqondweni zethu nasengqondweni zomhlaba ukuthi kuthini kodwa lo behlezi phezu kwethu umbuso bevuma umbuso wasezulwini akufanele ngabe sila ngelinye ilanga isinkosi sesibili sithi ukuhlupheka kini maNazaretha kade kwaphela kodwa sekusele engqondweni zenu kodwa kade khona kwaphela lento awayiyo amaSulumane nina ngabe seniyiyo kudala. Ikhona into esiyazi kahle bafowethu nofikayo la kuleli bantu yazi ukuthi amandiya ayilento ayiyo nje ngoba athatha isibusiso sethu. Awusiyakwazi lokho mathi ungakwazi ukwazi manje njalo. Anje athatha isibusiso. Uyabona ngithanda mangena endaweni zabo ngifuna ukuphuthizela inhliziyo yami yonakala. Ngoba asebenza ngesibusiso sethu. Inhliziyo yakahlupheka kakhulu washeshwa wabona uJehova. Uthi lo ofika phakathi kwethu ufile ulandela izizwe ufile usimzwile
ngiyazi ukuthi amandiya nje indaba yayo yasuka ekhaya uthi umuntu wasezwini evele ezulwini kubo ngibuzile mangisuka ezulwini hawu mangithunywa abantu abahluphekile kangaka ngizofika ngibanikeni angithi izinto siyathi ikhona lekhaya kabi iqinisi ukuthi uShembe khona esicela inkomo nje nembuzi namakhosikazi amaningi nemoto nemali mina nawe nomuntu akukho ngaphezulu kwalokho kukhona le umbuso lesibona kodwa nje asubone kodwa umbuso lesibona njengoba bonke abantu abafuna ukubusa basondela beze kulesi sihlalo bezothi sicela usipha amandla bancishe inkosi bancishe ba kade benikwa mawubancishe la yalethole lutho ngeke bethole lutho mawubancishile ngibuzile ukuthi laba bantu engithuma kibo njengoba behluphekile benje ngizofika ngibanikeni ubuzwa ngathi uthi kuthiwe ekhaya la ngisuka khona limani kuthiwe ekhaya la ngisuka limani uma nilima ngizonisa mina imvula ngesikhathi sayo yokuqala neyokugcina kwethe nikuvunayo bese kuba yini enondle izizwe zonke bakhona abangcwele amen kuyisono necala ungamlalela umuntu ovele ezulwini mayekhuluma izwi elodwa nje angiphathi mayiwaphinda phinda kuyicala singakhululeka amasithanda singcebeleke amasithanda kodwa singcebeleke nesono kubuhlungu umuntu mangabe ehamba nesono kodwa aqhubeka akhululeka hleka theketheka abe yonke into ohamba nesono kube kuhle umuntu uma enesono asivume noma ngabe uzonele yesiqo umuntu wesivume isono ngoba uma kuleli bandla ngihlezi kanti angithethelelwe izono zami vele ngizoba nenkinga ngoba isono sami la ngena khona singena nami siphuma nami ngishumayele naso konke ngikwenze naso ngoba ngisivumile kunokusivuma ngiyaqhubeka ngenze ezinye izono phambi kaThixo kodwa oyehle ezulwini nomthetheleli wazi izono bafowethu uthi limani uma nilima isivuno enizosenza yini enizakondla izizwe zonke ngaso kusho umuntu wasezulwini vele ezulwini akagcina ngokukhuluma lokho kwaze bagcizelela ekupheleni kwalomthandazo thabathi igeja ulimi uzophila ngakho ekupheleni kwalomthandazo thabathi igeja ulimi uzophila ngakho kwaze kwabuzizwe ezwile ehlenyuka nomthwalo wesibusiso akazosinika thina lathi izwe hawu kanti lo mthwalo Shembe uyozwethulephi labantu ongithumela kubo bese ngibatshelile abavuma ukulima khuluma ngathi abekhona babonayo nje abenathi ngiyibonela amandiya nje alima la phezulu naphezulu kwemfula endaweni enqa kwathiwa nika wona wabuya kafihla wazosho phakathi kwethu ukuthi isibusiso senuke sengisinike amandiya bayazi abadala ukuthi amandiya kade into ehluphe kanjani lelizwe lonke amaphandle lawa akhe aseduze kwamadolobha bebethwala ikhumba begqoke lokho yagqoka kwabo okunelinye igama bethwala ikhumba behle benyuka bethwala ikhumba bethengisela emzini abantu ezikhumba namhlanje bayini ngesibusi ngelinye ilanga abafowethu inkulumo ithi udriver wenkosi ilanga wakwaphonsa enkosini wabuza ukuthi Nkosi yamakhosi konje sibusiso sethu esahamba saya eMandiyeni singebuye na lathi izulu bathiwa phela laqala kwaba isibusiso sesibili ngokuthi athi ukucanyaniswa yilokho umncane ngaka
Uthiwa ke ungihluphe baba ngoba ke hlupheke njalo mangicabanga lokho ukuthi isibusiso sethu saya emandiyeni. Iyayisithi inkosi singabuya ngelanga eliphezulu. Bakhona abangcwele. Amen. Isibusiso senu singabuya ngelanga eliphezulu. Bazakhumbula baba babekhona ngesikhathi kuvulwa lo muzi sake sahlangana. Waqeda kuvulwa ke lo muzi sake sahlangana emva kokusuka emzini omdala esisuka kuona. Sake sahlangana la sithi sihlangabeza lokho awu kwenzeka ngalendlela okwenziwa ngezinto kwalula nje noma ukubheka futhi awuzange kiwe esihlalweni kubuzwe ukuthi singenze njani. Kwavele kwacanywa sisazaqhubeka zonakala izinto bafowethu masicamanga thina. Zilungile izinto sicamanga kodwa bese siyoziphasisa endaweni efanele esihlalweni sophosi ukuthi kulungile siyacamanga njengengane baba ukwenza kanje kodwa sazi noma kulungile. Izwi elizovela ezulwini lizobe seliqondisa. Akaboni Shembe. Oh Nkosi. Siyacela Nkosi nabafowethu esicocokane nabo abefundisi esibasha nabo endimeni yokufundisa. Sicela umoya wefundisi abadala abangazake bemlahle uShembe. Labefundisa abadala ababefisa ukumfela uShembe. Siyacela lo moya Nkosi ube phezu kwethu. Ngoba yikho into esinayo uma kungekho uShembe phakathi kwethu. Asinalutho. Ngaba silutho amakhanda amaningi bafowethu la ngaba wekho ukuba lesa simangalisa sehlanga ezulwini amakhanda engiwabona amaningi ngaba wekho. Ngiqinisile mdala. Ngeliyena ngangadutshulwa kuvuleke okunye angiqede ngikhuluma ngakho. Le ndaba engithi sake sazama kwathi hayi nobone business akathatha kanakho siye enkosini umuzi wawusaqeda kuvulwa umuzi bakhumbula baba bekhona lo muzi ngesikhathi uvulwa sakhayisa amakhandlela sozungeza akhanya kwathiwa liyasha yini iphelo akhanya lamakhandlela akhanya njengento enkulu emhlabeni vele kwakuyinto enkulu. Kuvula lo muzi igebengu nazo ayibona ngathi singane nesandla kiyo. Khali igebengu singalunga la. Lo muzi wasezulwini kaNkulunkulu. Saphathanisa mawusukubukayo akwaba yikho. Ngaba sikavuthwana isikhathi kobaba. Sihlezi namakhosi ethu. Ukuthi sifune ezulwini ukuthi konke isibusiso sethu singabuya kanjani emandiyeni size kithi thina abantu esasuka ezulwini siza kini. Kodwa futhi ngeke kusize uma singakazi ukwenza kwathi asikwenze. Ngenhlanhla emangalisayo sihlezi nabanikazi bezwe. Yabona lamakhosi ngeke ehlezi la nje. Monga wadrang abanye uthi mhlambe ngifuna nje 4 hectares ngoba amandla wekho. Ngiyakutshela khona ngathi hawa no20 ngawuthola mina lapha la ngikhona. Engasho njalo ngoba sihlezi nembuso akabuye ngishela. Yasho njalo ke le ndaba bafowethu angazi noma sibuka kanjani. Njengoba sihleli noShembe wesizinto zonke ezinkulu esizaziyo. Akinamanje silindele ukuyocela into esiyocela kuye. Kodwa ikakhona into esicela ngokuhlangana sikhubo obaba amakhosi phambi kwethu belandela obaba befundisi phambi kwamakhosi siyocela ukuthi sicela lokho esicela ngezwi lethu sisonke akabonge Shembe. Badala basezulwini Shembe sihamba nawo Shembe wasezulwini. Akuyena Shembe kulelizwe. Mhlambe kungenzeka kube ishwa lethu ukuhlala nabantu basezulwini uma sogcina singabonanga kahle ukuthi sihleli nabantu basezulwini. Kodwa kuyinhlanhla uma sizobona amehlo ethu ezavuleka sibode sihleli nabantu basezulwini.
ngoba lathi izwi lapha ekhaya noma ngamuzwa ngathi yancokola Shembe okunaka kodwa kancokola ngakho ngoba uShembe kancokola lokho akakhuluma ngakho kunaka ngoba uShembe mayekhuluma la kuyalalela ezulwini ukuthi uthini bafowethu notade wethu lo Shembe esihamba naye uShembe wasezulwini ngempela yakhumbula ukuthi ngelina nga kwatshotshwa inkomo zakithi kwatshotshwa ingaba enkulu embili zasentshontshiwe kuhamba isikhathi esifushane elinye lamasela lafakwa inhlamvu lafa kanti ngala amasela ayangidliza ngoba sanda thatha lezi zakithi ingazilutho kwangempela ngaba ngisho manje phambi kwesihlalo sobukhosi mawukhona yangikwazi yaxwayisa kubafowethu uma kukhona icala nesono naso ungazami ukuzivika ngalombhobho ingozi enkulu ukuzama ukuvika isono naso ngalombhobho lapha ekhaya mawunecala uyalivuma ngoba vele manihleli nami kanti angithethelele izono zami nihleli nenkinga zizovuka phakathi kwenu bese zivela ukuthi hayi lo unenkinga akekho kulokho kukhona ngoba lokho kukhona kokuthula sithunyelwe abagcothu ukuthi sithele emhlabeni ukuthula kaShembe ezweni lonke akaboni Shembe asathi sakwenze njani kodwa ngathi ngiphume endlini nganginake lutho ngangazi lutho phela mhlawumbe ubulela umuntu uyanaka nathi mhlawumbe ngahle kube khona okwenzakala ngiphume endlini nginake lutho ikude bafowethu leyansimbi ephambi kwami isishibe u4 meters mangiqala indawo yayo 3 meter kusuka kimi uleleke emthangaleni la phethe isibhamu esikhulu iR1 ngaphumela kwinkosi uBonyakazi ngabiza lesi simangaliso akaboni Shembe amen ngabiza lesi simangaliso wathi dubula ngase ngibiza sona umkhulu wethu tinaza yadubula insizwa ngisebangene elifushana ngabaza abangakithi babazwa ngisho yadubula ngesikhathi idubula ngibiza lesi simangaliso kukhona namandla kakhulu owangibamba la okhalweni ngapha nangapha amaqondana ezinso
uyabona ubamba ingane encane engeke yenze lutho emayisesandleni sakhe wayengibambe njalo wadubula ngise bangene elifushana ngala wazwayeka ngingena usho umhuzuko wenhlamvu yodwa akabuye Shembe wasezulwini amen kwathi mayisekile ukudubula wangiyeka nalo awuzange ufice umcama ukuthi ngimbheke ukuthi ubani bengibambile ngagcuma angazi ibanga linganani phela bengingamisiwe isibindi kodwa bengime ngoba ngibanjiwe inhlavu ngangivika kanje ngingathi ngenzani ngesandla kodwa ngizange ngayathele nawo lotho inhlavu ngale Nkosi ehlezi lapha ngoba le Nkosi ehlezi lapha ayiuNkulunkulu Shembe wehle ezulwini sihleli nendaba enkulu emhlabeni asazi ukuthi konke sakwenze njani masihleli nengake emhlabeni singayicela umbuso awasifanele labantu abala noma sekuvalwa kodwa abawona ngeke bebe half amaNazaretha noma sekuvalwa abasiwe half amaNazaretha inkumbi zabantu usele emakhaya akabuye Shembe inkumbi zabantu usele emakhaya mawungabona amaNazaretha uwafihlile nje ngamabona umnika sathi wenzani kodwa siyakholwa uyazi ukuthi wafihle ngoba enzani siyakholwa ukuthi uyazi bafowethu la ekhaya izinto zonke esuka khona ngoba sihleli nomuntu wasezulwini ngiyamdonsa bafowethu nongidonsa makuvuleka okunye kodwa ngiyafisa ukuthi ngidlule kule nkonzo kuyangifika ukuthi ngidlule kule nkonzo cela ngesivule iBhayibheli lika Shembe ngiyumthandazo oyesabatha ngicela bafowethu ningifundele u20 emthandazo wesabatha ningifundele ivesi ka 27 28 29 emthandazo wesabatha ba uNkulunkulu uyathokoza kakhulu ngaba lugcinayo usuku lwesikhombisa uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke lapho bebuthene khona begcina isabatha akababheki ngamehlo akhe ubabheka njengomakoti ehlonipha umyeni wakhe kodwa abeke indlebe yakhe ukwamukela intokozo yokuhlabelela wabamesabayo abagcina isabatha ngokufaneleyo abahlolisisayo ukuthi iluphi na usuku olwemiswa nguNkulunkulu ngeqiniso lwesabatha amen yabonga mfowethu sesizwile vele sihlala sitshela ukuthi siyathandwa kakhulu Thixo ngenxa yokugcina isabatha amen ngiyacela namanje ukuthi kakhulu bomama njengabantu abaphatha umlilo emzini yamadoda abayisindisa imizi yamadoda namakhosazana ngoba nawo ayakhona lapho futhi yona abalekeleli bomama nawo amakhosazana awalekelela ngomlilo ngesabatha uyingozi umlilo ngesabatha uma sithi sithandwa kahle kangaka
singabe sabhekwa nangamehlo okubhekwa ngawo makubhekwa thina ezulwini bese kodwa lizobonakala isabatha endlini kwakho nasendlini kwami siliqaphele. Amen. Ngelinye ilanga ngiyathanda ukudlula kulento omunye unkosikazi mina njengomuntu osuka emzimoya esizweni samakhulu esathandwa uNkulunkulu. Amen. wasithanda waze wabeka umuzi wasemzimoya. Ngesikhathi ubeka uthi umnikazi walolu hambo uthi lo mzengu ubeka la uzoba isivikelo ezizweni zonke esenhle. Akabongi Shembe. Lo mzengu ubeka la uzoba isivikelo ezizweni zonke esenhle ngoba kuyoba kude ephakameni. Ngoba sikhona isidumo esosuka emhlabeni. Kothi masisuka abawubalekela kulo muzi bayosinda. Akabongi Shembe. Kothi masisuka lesisidumo abebalela kiyo lo muzi bayosinda. Wathi ngalelo langa noma ngaqhamuka supho uhlobo lesilwane elwane nengcolo niyazazi. Kodwa ningasixoshi mangalelo langa singena la ngoba kukhona impi enkulu eyolo emhlabeni. Lempi yothi mayilwa amathonsi awehla njengamathonsi emvula phezulu ezula ukhona engawushaya khona. Wathi kodwa ngeke angene la, ngeke engene lezohlamvula. Akabongi Shembe. Wathi lo mzengu ubeka la ngishingilo senamaphiko amane ngeke ize usiphume. Kwakusho umnikazi walolu hambo asho njalo amadoda ayikhona ebuka le ndaba. Lo muzi engubeka la ngishingilo senamaphiko amane ngeke ikwazi ukusiphume. Akabongi Shembe. Ngikhuluma ngomuzi kaThixo kababa mkhulu osemzimoya. Uthi sesindo salomuzi ngisho umuzi wasephameni awungaphezulu kwawo nomuzi wasemkhayideni awungaphezulu kwawo. Phela mana zani ngasila sephameni. La ngasila sephameni. Ngoba yikho inkosi enye khona, inkosi ekoningi unyasi. Wathi umnikazi wami ubeka lo muzi wathi kusebuhleni bokuphakama. Ngoba kusephakameni. Yonke lento yenzeka la kusephakameni la. Ukuphakama kwasuka ngeke sekoniwe njengoba kwaprofetiwe ngakho. Angisangeni kuloko. Kodwa ngila ekutheni ukuthandwa kwaleli yalizwe kwaze kwathandwa inkosi yalo esiyaziyo umuzi wonke uyayazi. Inkosi yakwazondehlela. Inkosi uSimakateli. Inkosi ebimthanda uShembe. Njengamakhosi esinawo athanda uShembe. Akabongi Shembe wasezulwini. Ukusinda kwaleli yazwe kwagula yona ehlula inyanga inkosi ehlula yonke into. Angifundele ngizofunda wona yodwa ngifuna incwadi yodwa. Sengiyesaba. Incwadi yodwa kaJohane. Eqaleni wayekhona lizwe. Kusifanele tena
Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi waye kuNkulunkulu. Ulizwi waye nguNkulunkulu. Yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kuko konke okuvelileyo. Ukuphila kwakuye. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni. Kepha ubumnyama abukwamukelanga. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Le ndaba ithi khona ekuqaleni wayekhona ulizwi. uThixo. noThixo. Khuluma ngento embili, khuluma ngento eyodwa. Sihleli noNkulunkulu. Sihlezi noNkulunkulu. Lezi ndaba zasezulwini ziyahlupha ngoba sisuke fike kanye nesikhathi singasekho. La nje kade ngikhuluma ngesabatha bafowethu kuhamba unkosikazi omunye ulapha ephesheya wasemzimoni wayomlandeli emzimo wemzini kaNkulunkulu waze wahamba emhlabeni engayikhethanga inkosi. Njengawe nje washo ube nephutha ungene la ubone usezulwini phuma ungayikhethile inkosi. Kodwa akekho ongangena la bese phuma inkosi engayikhethile. Ngoba lolu unyazi liyakhethwa. Futhi angazi yaseligoqa ngamandla umhlaba nje ukuthi liqondene kodwa khona liqondile. Khona liqondile sazi thina sabantu basemhlabeni. Lo mama mayihamba lapha phesheya sekuthi ngosuku lwesithupha okusuku lwayizolo. Usuku lwesikhombisa namhlanje bafowethu. Izolo bekulwesihlanu ngokwasemhlabeni kodwa usuku lwesithupha izolo ngokaNkulunkulu. Usuku lwesikhombisa lo namhlanje. Uyabona udadewabo vele uyiNazaretha. Yena waze wahamba emhlabeni engayikhethanga inkosi. Udadewabo uthi wabona ethatha uhambo lezulwini wayazi ebuphongweni bakhe uthi uyahamba ezulwini uthi wafika kunesivalo esivalile mayifika la uthi hawu mayifika lesivalo savule uthi sazivuleka isivalo sakhona njenge-sliding door. Hawu masivuleka uthi hawu kanti izwe leli ngiphumela kulona akuyona indlu. Izwe elikhulu kangaka ngiphumela kile. Mayiphumela lapha udadewabo uthi nangu uhlezi la emnyango kwaqetha wavuleka umnyango bamnyathela abangenayo. Bamnyathela abaphumayo. Uthi yena nto yokuqala engafe ngayibabaza ukuthi hawu dadewethu uhlalelene emnyango abantu bemnyathele kabi kangaka. Uthi wathi hayi ayikho into engizoyenza. Ngoba la ngibekwe inkosi. Yikho bengiyathela abangenayo nabaphumayo. Kodwa ke ngingcono mina. Ukunalaba ulalele uthi ngalalela isililo uthi esasihamba ngathi sihambe emhosheni. Size siyosithela isililo sabantu ababekhala. Ngesililo engazange sizwe emhlabeni. Uthana laba abalahliwe. Ngingcono mina ngoba ngiyathelwa abantu. Cha dadewethu ngicele ukuthi ngizovuma isono kuwe. Ngicele inkosi ukuthi ngizovuma isono kuwe ngoba ngisengafika la isono ngingasivumile. Lo muzi
isono ngahamba emhlabeni ngasivumile manje isono emasenziwe emhlabeni sivunywe emhlabeni kazi ngizozivuma mina sami mina wena uzosivuna nini isono sakho ngoba kufanele sivunywe ngoba ngalezi zokusho nenhlanhla umuntu othethelelwayo unyazi izono zakhe zonke Nkosi ngicela ungithethelele na ungagcini ngami ugcine nobaba bathethelele nobabamkhulu nokhokho nabasekhaya komame bathethelele Nkosi amakhosi ezizwe zakithi wathethelele uthi kwathi mangabe eselalele sasibilo esikhulu angazange sizwe emhlabeni uthi kwase kuqhamuka omunye umuntu wesifazane kwakilo leliyazo lakithi wezegijima kuye wafika wathi ya wena usuyalezi abantu emhlabeni ufika ngakho kodwa la ucele kuba uthi waphendula udadewethu wathi hayi ngicelile Nkosi ukuthi ngicele ukuvuma isono kwabasemhlabeni wathi ushimame ufika nje ungathini ngase baginqa iminyaka engamashumi amane bengasho lutho ufika nje wena usucela ukuyokhulunyelwa emhlabeni kazi mina nawe siyoba nayo inhlanhla mhla unyazi lomphambi wethu lo shoni masiqhamuka ukuthi waqhamuka umntanami unyazi ngoba so lumina ngale oShembe abangale babuza kilo ukuthi lo ngumtethelela ngene uma linikini ikhanda unyazi uthi cha angeni nawe angeni uma linikini ikhanda lothi akangeni lo akangeni ngene sicela usithande Nkosi yazi uyasithanda kodwa akuweqela inhliziyo zethu zingakuthandi okuphambana nawe wathi naye lenkosi yeza uthi wasedadewethu uqaphele isabatha emhlabeni ungalokothi ucishe lethu umlilo uthi washo njalo wathi uqaphele ungawucishi umlilo lethi ngoba makuze kwacisha inkosi la ungacishile wena sekudedile noma ngaze ucishe lobala okubuhlungu ngisho amasabatha owenze kahle ayacishwa makwale ephule lodwa hayi zindle ekhaya uthi yezi inkosi yezulu lomhlaba eqhamuka phasi enyakatho iphethe into njengebhakede nanto njengeshoba uthi ayikhahle lihamba ibanga elide bese emgodini la kukhala khona kuthule ukuthi icwaka la kukhala khona abantu ababehlakaniphe njalo njengami nawe bakhala mhlawumbe akusekho sekuko Shembe wedwa mhlawumbe uthi kuthule ukuthi icwaka emgodini uthi bephumela ngapha uthi ngababona sebephumela ngaphandle kuloya mgodi abakiyo umhobolozi wasithela le kodwa inkosi mayikhahla ishoba kuyacisha kuthule ukuthi nya uthi baphumela ngaphandle beshile bemnyama uthi bayeqebule ilonda zawo bezidla uthi kodwa labo abangacisha umlilo ngesabatha ababa ucishi nangale nabalahiwe kanti baphunyuzwa abantu ngesabatha nabantu belahliwe baphunyuzwa ngesabatha bantwana basezwini yikho ngidlula kuleyo ndawana esho kanjalo kodwa sihleli noShembe wasezwini futhi owehlezwini umbhalo ofundwa wala konke kwavela ngaye amen sebeyaqala ukungithinta baba konke kwavela ngaye kodwa ngifuna uqinisa lokhu ngaphambi kwangihlale phansi ukuthi lwesihleli naye wasezulwini wangeke yonke lento ekhona emhlabeni engabatshazwa ukuthi esithula nawo singawutshela umhlaba ukuthi awubabaze kanye nathi kwangeke ukuthi mayobhabhadisa abantu olwandle kuvuleka izulu phezulu ezulwini lo siyibona ngamehlo kwangeke kube njalo kodwa wathi ebhabhadisa abantu olwandle izulu lavuleka kade kuthiwa kodutshulwa ingelosi zabona ngamehlo akaboni Shembe ileso simanga abasibona mama ngisesebuza ukuthi umbuso wethu babona ukuthi hayi isisimanga ngempela lesi umbuso wethu usekhona bebuza umuntu ophethe umbuso esandleni usekhona umbuso wethu wathi ukhona ukuthi subambele kancane akazange athi ngithini kimi ukhona ukuthi subambele kancane sobele kancane uzophela khona manje kusho umnikazi wombuso amen labe bantwana basezulwini uma uShembe evele ezulwini wayengekasho uma qedwe kwakhe umuzi wasegospel athi uyayilanda into yakhe akayishiya kwaIsrael
ilanga libalele linje sithula isilwane sibheke eMidlist la saqhamuka khona ebese kudilika into akathe uyayilanda namhlanje ayilanda awuthi siyazi igospel iJerusalem nalo musi ngiyayilanda into yami engayishiya kwaIsrael yadilika but sathula isilwane sibheke ngaseMidlist yadilika lento kwaqhuma izulu libalele kwanombani ehla lento esasihlaba phansi eyilande kwaIsrael ngoba lwesinaya kuyena umuntu wakulelizwe ukhethela inyama yakhe enzalweni kanhliziyo kuphela nakhona yonke leyo moya ingcwele omvumayo ezulwini uyena ofanele njengoba siphambi konyazo lifanele amen Nkosi yamakhosi singithethelele inkosi ngumntwana Nkosi busisizwe la ngiyabuyisela esihlalweni